Angazi. Uthi ubafayekhe intombi endlini ngaphandle kwakho nawe uyakwazi lokho. Phithi maqedwe ukuhamba wena sithola manje i-test endlini. And my brother sikho isikhathi angafiki ngaso ngesisikhathi ufika ngisho engafonanga lo endlini. Afika ngithole ngingedwa. Unanesikhiye sasendlini. Abafo njengoba uzombuza manje mhlambe unokungabazi ukuthi mhlawumbe wena ummithisile noma vele uyazi ukuthi awumshaya isikuni. Inkinga ilana my brother. Sekunesikhashana mina naye sigcinile ukulala. Kulokulala bese kulala lokho kuthe ngokuhamba kwesikhathi wagcina engasavumi lokuthi ngimthinte. Noma efikile endlini yami engasavumi ngimthinte. Mangimthinta ngimbone ukuthi akafuni ngimthinte. Yayizwa lento. Sigcine singenzanga lutho. Ngamqabula ukumqabula. Yayizwa le nto le. But mangithinta lapha yana akafuni ukuthi ngimthinte. Inewe uthi ngize ngambuza ukuthi kwenze njani akafuni ukuphumela but ngigcine senginotice ngoba singamadoda siyakwazi ukubona ukuthi khona into engekho right engahambi kahle umuntu wakho usuphile naye isikhathi esinde. Ngiyabhora manje. Lithandayo silungisa umjolo right here une particular channel ebizwa ngokuthi umjolo shows per usual igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyazi ke once wangibona nje thina sithanda indaba sithanda ukulungisa indaba zabantu mase siyazingena sizingene kanje ngiyadlala noma kanjani uyalazi udaba mawukuthi nawo unenkinga ezidinga umjolo noma ezidinga ukulungiswa ezithinta umjolo lula kakhulu ongakwenza simele njengamanje thi umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Uyazi ukuthi njengamanje siyakhuleka bakithi mabe siqala le show amakhanda abheke phansi isho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifana sawukele mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe nesikhathi umjolo ungakhohlwa ukupressa nangu thanks lapha donate ngaloko okuncane ungakwazi ukuthi usilekelele esikhulu esiphakame siphezulu ngaphezulu kwaloko you can join as a member of this channel khona uzoba nama benefits amaningi kakhulu watholayo njengamanje sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona asibangene. Sanibona igama lami nguPrince Ngwakhumalo ngize la kwishow ngenhloso yokuzocela usizo ukuthi bengixazulule inkinga phakathi kwami nomuntu wami. La siphinde sikwamukele mbukelo wohlelo silungisa umjolo mawukuthi uyaqala ukubukela lolu hlelo ungakhohlwa ukuthi ulibuke mase uyasubscribe awulike uphinde futhi ushare this channel to abangani bakho ihlobo zakho nawo wonke nje umuntu okwaziyo. Mina ke ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyazi ke mabe siqala ishow yethu siqala ngosikukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBets. Bakwazi ukuthi uregister and bet using their app ongayithola ku Google Play uphinde futhi ke ube naye efonini yakho ukwazi ukuthi ke ubethe using yona kanti ke promo code oyisebenzisayo umjolo that is UMJOLO. Sikhuluma ke indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo eceleni kwami khona usise sinaye njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungani la nanokuthi ubizelweni siphinde futhi silungise indaba eziningi ezithinta umjolo uyangazi ngodlala Matifana ngomthelo osawode esilondeni ake sibone ukuthi namhlanje uyatheleka yini dadewethu sawubona Kanjani bhuti? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila na. Ngiyaphila. Asiqale nje ekuqaleni mfowethu igama nesibongo usise sinayo ungubani wakabani? Anele kusuka eStenga isibongo sami waDlamini. Usuka eStenga? Yebo. Okay. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje dadewethu. Ula ohlelweni simply because kunensizwa uPrince umfoka Khumalo. Okay. Uthi ufuna nithi ngqamngqam naye nikhulume. Mhlambe mengakubuza uyamazi uPrince and if you do mazi kanjani? Yebo bhuti wami ngiyamazi. Ngasho ngithi umuntu wami engihlekisana naye. Ngiphila naye ngokuthanda yebo. Nihlekani nomuntu wakho? Yini nje ehlekisayo? Yeah, nje indaba ezimnandi sixoxayo njengabantu abathandanayo. Okay. Yebo. uPrince umuntu kanjani? Yeah, uPrince umuntu oright, unothando, uyakwazi ukunginikeza isikhathi sami mangabe ngimdinga. Nje uyakwazi ukunginakekela njengomuntu wesifazane and umuntu olalelayo mangabe ukhuluma naye uyakwazi ukulalela siyakwazi ukushintsha ngembono. Nje akunako kungeya njengomuntu wesifazane mangimbonisa ngento siyakwazi ukuhlala phansi sikhulume ngezinto. Ngaloko kushintshana ngembono yini mhlambe enye nibe nishintshane ngayo? Ayikho enye into enibe nishintshane ngayo mhlambe nishintshane nangezinto zokuchama mhlambe? Yeah, siyashintshana nangazo. Yeah. Okay.
Mfethu, okay, i-personality yakhe kugayi kanjani? Mangathi uyangichazela ngawo umuntu onjani? Nje umfishane udakhi, ngithanda amadakhi-ke vele-ke. Umfishane udakhi nje ngoba sengike ngasho umuntu onothando, uyazithanda nje umuntu ozinakile. Oyinakile. Nje unukela kahle. Yes. Hayi no. Namhlanje ukulandile ukuthi nize la nizokhuluma nobabili. Mhlambe ngokujwayelekile mengabe niba ney'nkinga, nixazulula kanjani iy'nkinga zenu nobabili? Singabantu esijwayele ukuhlala phansi sikhulume ngezinto, asikholelwa mhlampe esandleni sesithathu ukuthi khona omunye umuntu wesithathu ongakwazi ukungenelela ezosixazululela iy'nkinga zethu. Sikholele ekuthenini mangabe siney'nkinga sihlala phansi sizixazulele thina sobabili. Yebo. So this time ubize thina ukuthi sizoxazulula inkinga abone ngazuthi ninayo kwi-relationship. Mhlampe lokho kuwena khona into efikile ekhanda ukuthi khona inkinga enkulu noma uthi hayi no ngizobona sengifikile ukuthi ufuna ukuthini lo mfana? Angicabangi ukuthi kungaba inkinga kodwa uwumuntu wama-surprises. Mhlampe into engicabangayo njengamanje emqondweni wami ngenze ukuthi mhlampe khona i-surprise enkulu aza nayo la ngiphathele yona. Hayi no. Mengabe u-ready mina ngi-ready. U-ready ukuthi umbone ukhulume naye? Yebo baba. Mfethu Grand. Right njani futhi? Mfethu ukukhala kusizi. Siyajabula kakhulu mntababa ukuthi uze la kuthini uzokhuluma nathi njengokusibhalela kwakho mfethu. Ushilo wathi ufuna sikulandele nangu usisi la singibeke la. uMadlamini uzokhuluma naye. Wena waziyo ke mfethu ukuthi inkinga zenu zikanjani nanokuthi ufuna ukulungisa. But before we get there mfethu angiqale ekuqaleni. Mengathi ungichazele nje ngosisi personality yakho ungamchaza njengomuntu onjani? Hayi, umuntu onothando mfethu. Umuntu onothando kakhulu, unesineke futhi uyakwazi ukungilalela, siyasupportana nje ey'ntweni ey'ningi kakhulu. Inewe ukuthi ngesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi njengamadoda kuyenzeka uthola ukuthi sizowa ngesinye isikhathi uthola ukuthi awunamali ona next. Ngisho ezofika ezongivakashela endlini kuyenzeka umthole ukuthi mhlawumbe ufike kukhona okuthile akuphethe into efanayo. Akusilo umuntu olinda ukuthi mhlawumbe kuze kube uwena njalo ozokwenza izinto. Naye kuyenzeka uthola ukuthi uyenza support la so engasupporta khona. Ngiyayithanda lento eshilo because le phuzo libekayo iphuzu nawo mama libekile ukuthi nabantu abasupportanayo abahlezi bekhona for each other. So ngokujwayelekile mfethu iy'nkinga ziyaba khona emjolweni. Nina nobabili mhlampe mengabe niba ney'nkinga nimisa kanjani? Niyakwazi ukuhlala phansi nikhulume noma mhlampe ninikana ispace nenza kanjani mekukhona inkinga ekufanele ixazululeke phakathi kwenu? Isikhathi esiningi masihlala phansi sikhuluma mina naye akuze kufike la kufanele mhlawumbe kube nomuntu wesithathu ozongena phakathi kwethu. Siyakwazi nje ukuhlala phansi siyilungise iy'nkinga zethu, siyilungise sibe right futhi then kusasa sivuke sesi-right sesihleka kumnandi yonke into ihamba kahle. Namhlanje mfethu ubize mina ukuthi ngingenelele ukuthi nizokhuluma. Yini manje mhlawumbe ububona ukuthi inkinga enkulu kakhulu angeke akwazi ukuyizwa eyedwa noma into kade udinga mhlawumbe ukuthi ulekelele ukuze uyikhulume? Ngilimele emoyeni mangizokhuluma iqiniso my brother. This time bekuqala ukwenzeka. Ngizamile ukukhuluma naye but akafuni ukuphumela obala ngaba nokuthi mhlawumbe mangingabhalela la nina ningakhona ukungisiza ukuthi ngikwazi ukuthola usizo ngoba kunento engilimazayo emoyeni engingakuthola ukuthula kuyona. Mhlawumbe mangingeza naye lana ngakwazi ukuthi angitshele ukuthi kwenzakalani. Okay, no, ngivele nginikeze isikhathi bafethu nikhuluma sibone ukuthi mhlambe ngizokwazi nokunilekelela ukuthi nilungise le nkinga eninayo. Sona isithandwa sakho leso ungakhuluma naso. Anele, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Ngiyaphila njani? Inhloso yami yokukuletha la sike sakhuluma nawe. Ngikhulume kwami nawe. Into esiyibangile sagcina singakwazi ukuthi sithole isixazululo. Sagcina sekuba negap ebakhona phakathi kwethu ukuthi singakhulumi, singaxoxi mina nawe sekuphele iy'nsuku singakhulumisana. So ngabona ukuthi into engcono ake ngizame ukuthi ngibhalele la kwa-TV mhlawumbe khona usizo abangakwazi ukuthola ukuthi sikwazi ukusixazulula. Okay, no, mfethu ngicela ukuphazamisa kancane. Mhlampe-ke mbukeli khona umsindo ozwayo njengamanje. Sishuthela la, uyazi la sishuthela khona umsindo kudlula iy'moto, kudlula iy'timela. So njengamanje sizophazamiseka kancane because kunomsindo wey'guzu elingakanani. Manje mengingamyeka uBafa aqhubeke nenkulumo, shuthi ngeke simqede impela noma ngeke azwakale ukuthi athini.
mhlawumbe silinde nje lo iminishana lidlule then masubafe yaqhubeka nenkinga yakhe vele anginibhori mina niyawazi ukungibuka mina ngiyabukeke you can look at me right ngibukeni nje amaminishana nje amancane sisalindele eGuzu kubizwa ngeGuzu kona lokho kudlula umfezi kubizwa ngani kona lokho kodwa kudlulile la kuningi hayi sekuzolunga khuleka ngiyazi ngene indawo niyazithanda indaba njengoba nami ngizithanda sifuna ukuzwe yabapho ukuthi ihamba kanjani nakho-ke sekuqondile-ke manje ngicabanga ukuthi nami seningizwa kangcono manje mfethu ngiyaxolisa ukuphazamisa bengi-avoida nje leya situation ungaqhubeka nomama kusho ukuthi wena bhuti into eyenzakele Anele uma ufika lapha endlini kumina efletini uthe uma uhamba ngasale ngathola i-pregnancy test uma ngikubuza ngayo azange uzufuna ukuphumela obala and ngikubuze iy'khashana ey'ningi wangafuna ukuphumela obala walokuyiphika phezu kokuyiphika kwakho ngiconfused ukuthi ngabe ilahle ubani ngoba ngihlala ngedwa endlini akekho omunye umuntu engihlala nabe ngifisa ungichazele leya pregnancy test kabani uma kuwuthi eyakho ubani babwengane ngifisa ukuthola nje lelo qiniso. So ufuna ungitshela ukuthi njengoba ngila ngiziswe indaba ye-pregnancy test Ilokho ebesike sakhuluma mina nawe and ekhulumeni kwami nawe wangafuna ukuphumela obala mhlawumbe mangikuletha la ku-TV uzokwazi ukuthi ungitshele iqiniso besingeke sikwazi mhlawumbe endlini ukuyixoxa lento njengoba sike sayixoxa na before mangabe ngikhuluma nawe ngilokhu ngikutshela into eyi-1 angazi lutho nge-pregnancy test mana Anele ngikhulumile nawe yeah ekhulumeni kwami nawe ngiphendule wathini wena angithi uthe wena ngiphendulile uyazi ngathi angiyazi njengoba namanje usayiphilwe njengoba namanje fanele usayiphile ngiphike cause angikhulelwe usho ukuthi kuney'poke ey'hlala lapha endlini ama efike zizophonsa ama-pregnancy test sengumaria ke mina shuthi ngumaria phela ngikhulelwa ngumoya ongcwele mina wena uma ubona mina ubona isilima kahle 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 uyangidakela yebo njengoba sila uzongidakela wena mana Anele yini ungakafiki wena endlini yami akuna-pregnancy test ekhona kodwa uma sekufika wena sekune-pregnancy test uyazi umuntu wesilisa mina ngiyazi ukuthi akuqali ngawe nisile nini wena ufaka abantu bakho lapha endlini ufaka onemkireli bakho lapha endlini ufike ulale nabo uyabona wena uyabona nje khona njengamanje. le ntombazane wena uzoyazi le pregnancy test Anele. kahle kahle izokwaziwa nguwena Anele. ngoba uyayazi le Anele. ntombazane efike lapha endlini Anele. iyenza lento yaphosa Ungazongijwayela lapha kabi njengamanje kufanele mina ngivume into Ungazongijwayela engayazi kabi. Because Nanini- yonke lento ofuna ngivuma ngiyazi Mana-ke ngibuze likhona iphenti okwalithola endlini elinekiwe endlini yami hayibo amadoda Ukhona ubra owawuthola vele unikwe ngeke endlini yami. uzubeke ubra Ifoni nephenti yami egcekeni ngiyakunika, ukwazi kahle ukuthi mana, ngiyeza mana, mina Anele. angithi uzokuthatha ukufihle cause uyazi ukuthi ngiyeza mina ifoni yami ngiyakunika ngithi akukho la ungangeni khona ku-Facebook wami uyangena ku-TikTok uyangena naku-WhatsApp uyangena ungazenzi ingane bukhona ngiyazi mina ukuthi umuntu Ifoni uyakwazi yami uhlala nayo ukubhala usuku lonke. uzodelete Ukubone khona inamba ukuyithola iblokiwe efonini yami. uyakhumbula na before sayibanga Hayi leyo ungazongenza isilima wena. uyakhumbula na before Anele, sayibanga leyo iyi-one into engifuna wena ukuyazi. wawunentombazane Mana. nifonelane niwhatsappana umsebe nangelinye igama engalazi Mana-ke Anele angizange ngitshela ukuthi ikholigi yami le engisebenza nayo hayibo angizange ngutshela angithi ngaze ngayintshontshe ihamba ngayicontact intombazane yavuma ukuthi niyajola kodwa wena waphika ngoba nakho lokhu uhambisa Angikaze. phambili into ehambisa Anele. phambili ukuthi Mana, wena njalo nje mana. uzongitshela ukuthi ayikho Anele. into engizoyithola efonini angikaze ngijole naloya muntu wayengisukela wena wayefuna ukukubasela phela cause ngakutshela ngathi ungamfoneli wamuntu aqhubeka wena wamfonela shuthi isilimo esikhulu mina la ikuphi ofuna ngikwenza ukuze ubone mina kahle kahle Anele inhloso yami ukuletha la ngifuna ungitshele ngendaba yale pregnancy nale pregnancy sesengathola uma uthi pregnant kabani angikhulelwe angikho Anele, pregnant mina namhlanje ngicela ifunani ukuqiniso. ipho If- i-test endlini Thank you my brother iyibekile ngibekile iyibekile yini i-test endlini angazi uthi ubafayekho intombi endlini ngaphandle kwakho nawe uyakwazi lokho phithi maqeda ukuhamba wena sithola manje i-test endlini and my brother sikho isikhathi angafiki ngaso ngesi sikhathi ufika ngisho engafonanga lo endlini Hmm. afika ngithole ngingedwa unanesikhiye sasendlini yami ima wena bafo njengoba uzombuza manje mhlampe unokungabazi ukuthi mhlampe wena ummithisile noma vele uyazi ukuthi awumshaya isikuni inkinga ilana my brother sekunesikhashana mina naye sigcinile ukulala Mm. kulokulala besikulala lokhu kuthe ngokuhamba kwesikhathi wagcina engasavumi lokuthi ngimthinte Mm. noma efikile endlini yami engasavumi ngimthinte uma ngimthinta ngimbone ukuthi akafuni ngimthinte Mm. yayizwa lento sigcine singenzanga lutho ngingamcabula ukumcabula yayizwa leyo nto leyo but uma ngithinta laphayana
akafuni ukuthi ngimthinte inewe uthi ngize ngambuza ukuthi kwenze njani akafuni ukuphumela but ngigcine senginothisa ngoba singamadoda siyakwazi ukubona ukuthi khona into engekho right engahambi kahle umuntu wakho lalela-ke uyangibhora ukhuluma iqiniso nje embhedeni uyangibhora ubhuti uyangibhora Sengiyabhora manje. pipe elingaka Sengiyabhora manje. uyangibhora nje lona masilala lona masela uhleze ungitshela ngogodi uyangibhora uhleze ngitshela wena mina bengipretenda sonke lesikhathi bengilala nawe yonke le minyaka mina bengipretenda wena yebo ugqoka mina yini ama-weave lawa yini wena ngithi bungisapotha ngoba uyalala nami Anele. uyalala ngithi nami ngisilima mina ucabanga ukuthi wena uma ngabe ngizolala angithi kumele unginikeze vele izinto zokuthi ngibe muhle ngibukeke my phela brother yabona abantu besifazane esikhathi ugcina ungazi ukuthi yini ongamenzela yona lo muntu ngimnika uthando ngimenzela yonke into njengoba umbona egqoka nje ugqoka yimi ekhaya kubo abazali bamnaka bamenzela lutho konke akwenza yimi ama-weave anawo yimi ngiyamkhipha siyahamba siya ko-Cape Town sihambe siye kuphi kuphi akukho la singayi khona uma ifuna into ngiyamnika ngesikhathi afuna ngaso njengoba engenza le nto angithi nawe bukwenza ngoba uyalala nami angithi yami inkomo yayidla So in other words, bungidayisela angithi wena. ngidliwa wena Bungidayisela. asidayiselani siyasizana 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 Umsiza wena njengamanje nje ngani? ungawo angithi ngimsiza ngenkomo yami angithi uzakhale nakhona ngize ngiyikhalise ngipretenda hayi ukuthi khona ubunandi osuke ngibuzwa Manje- ngiyabuthe manje ngimprethenda wena angimuze embhedeni Mo-pretender no-pretend umise wena. Nansi test Okay-ke. ishoyo ukuthi wena. Yima-ke bhuti wami ngicela nje ukhuluma iqiniso sengikhuluma nawe-ke ngoba ngimtshela ukuthi ngiyamprethenda vele bese ngimprethenda ukukhulelwa khona ngikhulelwe mina ingane oh njengoba besikhuluma naye before I think ngaso sikhathi benginabo 8 weeks Oh, oh. njengamanje ngino-9 weeks seliyaphuma ngikhulelwe iqiniso vele. manje yazi ningambulala umuntu Shuthi anele wena ey'nyanga eziwuthi unesonto Yebo, ngaphezulu. ngoba ngino-9 weeks nje manje awungitsheli ngani sonke Awumtsheli isikhathi ngani ukuthi- pho ubaba wengane Hawu. akhona azojabula enze izinto naye. angizange kuyofanele ngabe ungitshelile musanele sonke lesikhathi uthule nje awungitshela ukuthi upregnant ngilokhu ngiyakubuza uyangibalekela kusho ukuthi ufuna ukuzongishaya ngesurprise la kwishow lalela-ke bhuti wami ungasheshi ujabule ngikhulela ukukhulela kodwa ingane ngikhulela kusiyona yakho Angizwanga. ingane akusiye yakho anele angizwanga ngithi ingane akusiye yakho Anele, ungizwile angizwanga. ungizwile ubani bobele ingane ngane akusiye yakho uhlanganaphi ngisilima mina anele uhlanganaphi ngisilima mina wake anele wakhulelisa ubani nje wena nje emantombazaneni wonke nje okwahlangana nawo ubani wakwamkhulelisa mfethu musa lo muntu uthini ubani bakini wakwamkhulelisa Ngisilima khona mina, umuntu ongakhulela ngalento engaka Sincane into yami manje. 2 minutes wena ubuhlezi uthi ngiyakulimaza sincane into yami manje 2 minutes akekho umuntu ongakhuleliswa mina wena wena ngikwazile ukubekezela nalento yakhe emanzi Ayibo, Ngakubekezelela, namhlanje ayibo, usukhuluma kanje bukhala kimi. bukhalisa yikho ukuthi ngimanzi sonke lesikhathi mina bengilala nawe wena Nakho ngizolimaza ukhala umuntu. uhayiza We, Anele. namhlanje suzokwazi ukuthi We, Anele. hayibo uqale nini we anele hayibo Ngisilima udlala mina. ngami wena i-one thing ngifuna ukuyithola njengamanje ubani bobele ngane uhlanganaphi ubani ubaba wale ngane akusikho kwakho lokho anele ubani baba wale ngane akusikho kwakho lokho nakho ngizolimaza umuntu anele ubani baba wale ngane kwakho lokho mfethu angithi ngicela ungangibamba ngiyatshela anele ubani baba wale ngane akusikho kwakho lokho yazi lo muntu uyangijwayela ungikhuphulela ushukela lo uhlanganaphi wena uhlanganaphi nalokho anele ubani baba wale ngane ngikufundisa isifundo lesi anele Shuthi mina wena kahle nje sonke awunalo lesikhathi ipipi nginika uthando ngikwenzela lokukhulelisa yonke lento engikwenzela yona akunendaba ngibona mina isilima la khululeka-ke inyembezi zangwenya ngiyazazi inyembezi zangwenya lezi ngikutshela mina lezo ngisilima ey'khalayo mina hayi bo uzobathola nje abanjengaba Ngisilima bazomela lo mina, 2 Anele. minutes wama-noodles owabheka embhedeni Sengo-2 minutes, ma. Ngicela ehlisa umoya. Yabo le damage osuyenzile la inkulu. Yabo indaba yokuthi unepipi elincane kanjani ngicela ungabe usayisho sekwanele. So umtshela ukuthi akayena ubaba wengane ngani. Ubani ubaba wengane yakho? Wena uthandana nomfowethu lo kwenzela zonke izinto ubhizi udliwe omunye umuntu nakhona ukudla spoon uyamitha ngaphezu kwalokho wazi ukuthi kunombuka mfethu ku-right manje ubafu mesekhalanda akakhale kuzodlula yikho into engadluli wakwamthanda-ke kodwa-ke ukumthanda ngangimthanda phela ngahlala kodwa ukuhlala Oh, kwami ngangahlalisa awusamthandi ukuthi manje. ngiyamthanda kahle hle ngangifuna imali awufuni imali yami because ube nginakekela kushuthi kahle kahle anele bungipretenda sonke yonke lesikhathi into akazi bengenzela ungithanda angifuni uqamba amanga yonke into bengenzela into engiyidingayo bengenzela umthetho wakho futhi umahosha ubengathembisi engafezi umthetho wakho umahosha uyadayisa angifuni uqamba amanga indlala-ke umthetho wakho embhedeni. umahosha Hayi, uyadayisa anele angidayisi i-one thing ngifuna ukuyazi before ngihambe ubani baba wale ngane lalela-ke bhuti ngizokutshela nje isitori esiqondile angithi ufuna iqiniso wena ngicela ulikhulumela lonke njengoba linjalo ngoba ngifuna ukwazi ukuthi ubani baba wale ngane njengamanje njengoba ngikhulele bhuti kwenzeka kanje kunobhuti wami lapha ekhaya so siyazwana kakhulu uzala uma uzala ubaba siyela mani into ebeyenzeka sithandana kakhulu nje like Ayi cha, uyini. ngikhule naye yabo nje yonke into ubengenzela because mina ngusisi wakho omncane uyini ubengenzela yonke into so
Nokuhlala-ke mangabe mhlawumbe sibuka i-TV na sizohlala sonke sithathe i-throw simbathe-ke sonke. So kwenzeka-ke ngelinye ilanga-ke umfowethu-ke sisabuka kanjalo i-TV, then mina ngifocuse kwi-TV yena ngala uyiphathele ifoni yakhe. Noma sengimbiza hayibo bafo nakho ngalana hawu nakho sekuthiwa lana hayibo ngimbona ukuthi akafocusile kahlahla akekho nje ku-TV. Then ngize ngimbuze ukuthi hayibo kanti why ngoba ngathi ngibuka ngedwa i-TV kodwa sihlezi sobabili la. Then-ke bese ubhuti wami ekhombisa ukuthi hayi no akekho lapha ku-TV. Uma sengiyaphakama-ke ngiphakamisa ikhanda mangithi ngiyabuka ubhuti wami ubhizi ubuka ama-porn videos. So sengiyabuka-ke nami wathi hayi sondela mfowethu sibuke kanye. Mangabe sesibuka laphana obviously sinemizwa imizwa yazi ukuthi umfowenu lona noma udadewenu lo. So then-ke sabuka-ke ngokunjalo-ke wagcine-ke isandla sakhe sesingena ngaphansi kimi nami futhi ngamlekelela because sobabili bese sivukelwe vele bese siqhanyelwe sonke. Nami-ke ngamthinta mangimthinta sagcine-ke sisiqabulana-ke sashona ekamereni saqabulana kwaba ukuthi-ke kuyalalwa njalo. Wasubona ukuthi masumithi uzolahla into esiyenzayo i-wrong saphuma-ke sahamba sabuyela lapha. Then nangakusazi ekuseni masivuka sonke siyageza semsebenzini masisigezile sonke semsebenzini vele sizohlangana sonke ntambama. Ngokunjalo futhi saphinde sahlala-ke nomfowethu ngenxa yokuthi ihlazo phela siyalazi ukuthi ihlazo leli silenzile ngeke silokhu sikhuluma ngayo leyo nto. Ngaphinde futhi ngayithathela i-throw yami mina ngayimbathela then umfowethu uhlezi kanjeya waphinde futhi wasondela ngoba vele bekubanda-ke. So sagcina simbatha sonke nakhona lapho saphinde futhi kwaba yikhona khona lokho. Then ngalelo langa-ke akuzange kuze kube into esiyenza mhlawumbe i-round eyi-1. Manje sikhulule le ngane mina bufuna ngikhulise le ngane. Cause ubengijabulisa. Bufuna ngikhulise le ngane mina. Ubengijabulisa ngithi. So mina ngiyisilimi mina kufanele ngikhulise le ngane. Uyangijabulisa yazi ubenginelisa. Yazi uyinja Anele. Wena nje bengasakuzwa nhlobo wena. Uyinja Anele ujabulisa ubhuti wakho okuzalayo ekhaya kimi uzosala naye ekhaya kimi. Ukude kabi awutholi lutho. Ayo isilima ntombazana. Awutholi lutho. Ayo isilima ntombazana ayikho yazi into engiyihlalela. Yingakho bengasakuzwa ngoba bese silokhu siqhubeka kuyinto esilokhu siyazi. Angikwazi ukuhlala mina lamanyala la amanyala wonke le ngane uzoyikhulisa uyithini le? Hayibo uhlangana le ngane mayikhula lena uzoyikhulisa uzothini uzothi ubani babayo khona abazali bakho bazothini Anele? Uhlangana phi nayo yimi ngizobona ukuthi inkinga ekhaya kanjani. Ayinendaba. Yazi ngize ngibulise ngisho izandla zami ngawe. Anginendaba-ke nje anginendaba. Ewu, hayi bafethu angazi nanokuthi ngithini. Angazi. Ngiyacabanga ukuthi njengoba ubafe eshiya ukuphela kwe-episode. Ngiyaqala ukuphelelwa amagama manje. I know, angazi bafethu ngithini. Angazi. Inkulu le ndaba le. Usisi umithiswe umfowabo, abazalwa umama nobaba oyedwa, cabanga. Ayivalani bafethu angazi ngizothini.